Nginenkinga la ukuthi ucela ungitshele kahle ukuthi kahle lamakati amathathu lawa onawo lapha egcekeni wathatha because mina ngokwazi kwami anginayo inzalo angikwazi ukuzalisa mina ubudoda laba ngabukhipha mina ngisamncane ngikhula nje ukukhuleni kwami kahle kahle njengoba ngikutshelanga ekhuleni kwami angikhulanga ngendlela ucabanga mhlawumbe ngakhula ngumuntu nje ekhaya sibaningi ingane zithathwa zibhekiswa le nale ngase ngathatha isinqumo sami ukuthi mina angeke ngikwazi ukuthi ngibe nokukhulisa umndeni. Sanibingelela bonke ababukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo Black Life TV nihleli noLungster. Namhlanje sihleli nobhuti wethu othi-ke na Lungster kunodaba mina olungishisayo angisakhoni manje. Cela ningisize ngithinta unkosikazi ngimazise ngalolu daba. Sawona. Yebo njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Sanibonani ababukele emakhaya. Uqhamuka kuphi nendawo? Ngiqhamuka endaweni yaseMbumbulu ngize la kuzoconfess ukuthi manje nginenkinga la. Nenkinga noLontuzana la unkosikazi wami. Nenkinga nonkosikazi? Yeah. Okay. So i-confession yankosikazi? Yeah, ukuthi unkosikazi ayike konakele kakhulu lapha egcekeni ekhaya. Konakele, okay. Ekukhuleni kwami mina ngakhula abazali bami yabo kwakuyila umndeni lo oyinxanxa la kuyabangiswana la umunye umuntu uthi ufuna ikhuliswa yena ingane nomunye akubanga ukuthi ukhipha ngesonto kulokhu nokunye kanjani uthanda lona yakuyileyo umndeni onjalo ngabuka ukuthi hayi mina ingane zami ngifuna ikhule ihlupheke mhlawumbe sikhule isiphansi isandla sikanje. So wagcina sengithatha isinqumo sokuthi hayi kuthini avule ngiyokhipha ubudoda bami. Mawuthi ukhipha ubudoda bakho usho ukuthi awufuna ingane? Ngase ngithi nje hayi angifuna ingane nje mina ngoba manje ngiyabona indlela ingane ezikhula ngayo lakho isimo engakhula ngaphansi kwaso mina ngangafuni ukubona omunye umuntu akhula ngaphansi kwaso so kakhulukazi ubiqhamuka kumina so ngabona ukuthi nokuthi ngibone umuntu ozolesa ubuhlupheka futhi angiyazi impilo yami futhi ngiphatheleni kusasa nokuthi uzokwenzakalani ngempilo yami so ngabona ngabudecide ukuthi nje angikhipha ubudoda angakahlangani nomuntu engizokakha nobudlelwane. Okay. So ngokuzwa kwami ungitshela ukuthi kena ngenxa ye-upbringing yakho ekhaya ubona kwenzeka into ehlukahlukene wagcina uthatha i-decision yokuthi mina ngiyasikhipha isidoda ngifuna ingane. Akusho ukuthi phela wena unazi inkinga ithini pho inkinga noma usuthola umuntu uzomtshela ngalolu daba kwenzakalani? Inkinga seyiqala lana-ke sengithola umuntu. Okay. Bengimthola lo muntu lo uqala kwenza nje kwakuyiqala nje into ephansi yabo kwangokwento yethi hayibo ngayibona iyadlondlobala iyakhula ekukhuleni kwayo lento ethi ngabona ukuthi hayi no umfazi lo ufuna ngathi lapho umama kanje mase lentuzana ekhula lento yami umama wagcina sethi sayike manje ngoba phela sihlale isikhathi esingaka futhi ngicabanga ukuthi mina sakho umndeni meqala kwakho umndeni ngabona ngaqala ngashawa into yami uthi mama angikwazi ukumtshela phela ukuthi mina ngiyenzani yabo lento le bese ufuna umndeni futhi akakhulumi ukuthi ufuna umndenyana nje ufuna umndeni omkhulu siqale sonke sizama-ke into zama. But imake kuloku umshelo-ke senashada? Yeah, siqalile. Okay. So kulo mshado lokho enilokhuza awusasho ngani ukuthi hayi mama mina ngakhula kanje ngadecide ukuthi angifune ingane bla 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 uphume nje udabini? Ngabuka indlela esasihamba ngayo nje uthandweni lezi nokuthi mengase kuthiwa manje ngiqhamukisa lento mina ngabe ngimphoxe kakhulu ngoba uyasho ukuthi yena uyimisele ngokuthi abe nomndeni angizalele ingane sakho umndeni wethu ube mkhulu naye wakhula emndeni emkhulu-ke yena uthi wakhula esithenjini yena. So umuntu vele oyithandayo into enkulu nokuthi iy'ngane ey'ningi zakubo zayikhuliswa uyena so waba nalolu thando ley'ngane so waswathi naye lolu thandana nalo ufuna ukudlulisela ey'nganeni zakhe. And of which yena believe into enhle le ngoba abantu besifazane bamanje abafuni ukuzala. Abafuni nje ukuzala umtshela ngeyodwa athi hey yabo seku-right eyodwa but here's umuntu kena othi kena mina ngifuna unezingane ey'ningi so manje wagcina uyithulile lemfihlo wangalidalula udaba ukuthi mama ku-A ngathula nami phela lokho ngithi phela siyazama-ke phela ngithi hayi kulungile mama zameni la ukuzameni kwethu hayibo kwaqhamuka nali ikati aqhamuka umama wathi hayibo akazizwa kahle wazizwa kahle ucabanga ukuthi useyithwele hayi nami ngiqale ngimanga njani kwenzakalani-ke manje useyithwele kwenzakalani shuthi lo dokotela wenza njani ngoba mina ngiyitshela ukuthi mina ubudoda bami ngabukhipha hayi ngempela ngitshe lapho uyasangana phela abantu besifazane babe nabahormones uthothi uma nomhormones ukuthi ngathi uyithwele kade akayithwele ayikho lonto hayi nami ngiyitshela ukuthi hayi umama mhlawumbe uyitshela ukuthi uyithwele yeah okay hayi kuye ngokuya hayi ukuhamba inyanga hayi siyakhula lesisu
lo muntu ngempela hayibo uyithwele ngempela hayibo kuya ngokuya hayibo izala ingane sihambe sekadokotela ngize ngifuna ukuya kadokotela ke manje ukubona ukuthi ngempela uyithwele lo muntu bese siyabe hayibo uyithwele nayi into yakhulu esini engqondweni yakho at that moment kwenzakalani ngifisa ukwazi leyo phansi ngoba phela uyazi ukuthi wena inzala yiko uxofa inhliziyo emoyeni wami nasengqondweni yami ngiyacabanga ukuthi hayi udokotela wathi uyaskipha shothi akaskiphanga noma mhlawumbe usho wangihlinzela into engekho shothi kwenzakalani noma mhlawumbe wayethi ukhiphile anti akukhishwanga noma wagroba noma mhlawumbe plan ukuthiwa noNkulunkulu uma wazalo kwaba umoya shothi na umoya mhlawumbe noNkulunkulu uyangitesta mhlawumbe kwenzakalani hayi nangempela hayi uyithwele umuntu hayi kuphela uneni manzi hayi ngempela adelive umuntu hayi izala ingane nayi ikhula hayi kwazi futhi ehamba kwesikhathi hayibo waphinda futhi umuntu wesikhona hayibo wenzakalani manje waphinda futhi wayithwala futhi hayi ngize ngithi hayi ngeke khona sho into wrong mhlawumbe eyenzeka la kulentuzana lo dokotela lo because I'm sure uyabuka ukuthi ke na okay mhlawumbe udokotela wenza mistake because umama wasekhaya umuntu ongamthemba hayi umbuka yena umuntu ongamthemba impela kodwa manje phela nxa wayilento leqhamukayo ke manje uthi kwenzakalani manje uqhamukaphi lo laba abantu lamakati lawa aqhamuka manje amabili manje hayi ngize ngihambe ke ngithi hayi ake ngiyakadokotela ke manje ngoba sekunakeleke manje phela nazi ingane ezimbili angifike kadokotela ethi dokotela acela ungicheck la nakho kunenkinga la mina ngazi ukuthi angikwazi ukuthi ngizalise ima uphindela kudokotela wakwenza lento lena noma usuya komuntu uyakomunye manje ngoba phela lo mhlawumbe nalo samthembi lo uyakomunye manje hayi ngeke naku kunenkinga la kanje ngabe lenkinga le ingayisolve kanjani noma ngenza kanjani ukuthi ngikwazi ukubona ngempela lo muntu lo nje ubezala nje uzala izingane zami hayi udokotela ngempela enza ama check up hayi athi angenze appointment athi ngosolithile ubuye kuzobheka ama results hayi ngempela bengifika athi udokotela hayi nakamhlola awukwazi ukuba nezingane wena izingane nje wena wakhipha nje udoda bakho awukwazi ukuba nezingane futhi awusozoba nezingane ngisho noma kusukhala izibovu inyembezi ngivele kube nenkinga ke phela manje ngoba ngiyamthemba phela nalomuntu osenje futhi ngiyamthanda futhi okubalekile futhi nalokho and I'm sure usukhule nokufunda kuba ubaba phela lezi ngikhuliswa wena sengikhuliswa mina sengiyabona uthando futhi likhona endlini kufudumele nje kumnandi endlini yabo nje nami sengiyakuthuma lokho kunye kokuqala uyacabanga yabo manje bobo wena sebetohweni kuthiwa baba ngididekile nje nami ukuthi kwenzakalani ngempela yabo lonto leyo manje yiphike lesikunyakazisa kusubona ukuthi into esikunyakazisayo phela manje njengoba sesikade ekhulisa le yesibili uvula waphinde yesithathu ke manje ngabona lento iyakhula ke manje iyaphambili ngempela kunokuthi lento iphele iyaphambili lento le manje ngifuna ukumbuza ngitshele kahle ukuthi ngempela lamakade nje wasezaba amathathu nje uba lo mmele ngempela obusy la ongizalelayo wabona ukuthi mina hayi angingizali vele akangizaleleke nalokho iqhubekile ngoba phela yena ufuna umndeni omkhulu manje amakade ushiya ingane ngisho ingane lesayiletha lapha ekhaya ukuthi njobe ngilethe umhlolo nje ekhaya nje special thina nje ekhaya sabantu abakhulela esintwini so manje besikhulele esintwini lezi ingane kufuna ngesinye isikhathi ngishisela impepho yasekhaya bekuthiwa ngishisela impepho yasekhaya lezi ingane ngizoyithini mina bamakhehla akazazi lezi ingane ngizoyithini ngithi hayibo obala baba ngibashisela impepho manje so manje mawubabuka laba abantu abawu3 bayefana noma mhlawumbe omunye uhlukile komunye laba abawu2 abancane bayifana abalaba basebebadala abadadlana ulo wesithathu uhlukile yena kulabo abanye uhlukile so urate but le yadida ke ngoba une confession kunkosikazi wakho naye shuthi kodwa afanele akhuluma confess la ukuthi kwenzakalani ngempela so imake if beyingekho ingane buye ku confess ke kuyena ukuthi mama ku-A no B no C mina ngasikhipha isidoda ingakho singayithola ingane angiboni futhi kwamanje bengizokwazi ukuthi ngimkwazi so buzothula nje ngonaphakade bengizothula lokho ebona nje nethi lokho ethi asizame because phela mhlawumbe mezogcina mhlawumbe sesisami sobheka dokotela mhlawumbe ngiyenza izaba njengendoda phela nami ngishonele nale manje ke bungasabini because ngiyazi emndenini kuhlezi kuthuka umakoti akazali umakoti ku-A umakoti ku-B na umakoti akalanywa akutholakala omunye umuntu bungasabi ukuthi uzokwenza lokho kuyena ukuthi phela lento ngangayicabanganga nje obusuyisho nasisi so mhlawumbe mekuthiwa masifika kulelo bridge leli mangazi mhlawumbe sogcina siliqe kanjani because manje bezocaca ukuthi mina mhlawumbe kokugcina ngifike ngimtshelile umfazi ukuthi phela ngoba mina ngiyamthanda and futhi ngithanda umndeni shothi bekuphoqelekile ukuthi ngimtshele ukuthi hey nkosikazi azi kunenkinga la kanje asikwazi kuba nabantwana thina ngiyakubona kwakho ukuthi ufuna umtshela leli qiniso
and asazi ukuthi izathu-ke na or iy'nqumo ayithatha zazi based on what. Wena-ke are you ready-ke ukuzwa iqiniso ukuthi la makata akaba? Hey, angikho ready, angifuni uqamba manga, angikho ready. Mase kutshelile-ke iqiniso uzomxolela nikhulisa iy'ngane? Hey, sengingaba ukuthi mhlambe obaba lezi ingane lezi into yabimi kanjani, because phela ungane uyakhula ingane uyikhulisa ingane ithi masiyikhulile ingane ubaba wayo aqhamuka wathi hayibo phela ingane yami le, noma angimazi noma uyabatshela yini obaba beingane laba asukeleli nabo uthi hey sengiphinde ngangimithini, noma mhlambe yena uvela ayitshela ukuthi mina ngibona ukuthi lezi ingane akuzona ezami ezabanye abantu yabo. Okay, I know asimthinta umama sekhaya simbuze ngalolu daba. Asithembe ukuthi-ke na asithembe ukuthi uzokwazi ukuyisova le yamakati ngoba nami ngifuna ukuyizwa, because I'm thinking ukuthi-ke na ungena kule process yokuthi-ke uyakhulela uyateta ulokhu uthi ye abantu bayakhalisela usubaba lapho uyazi ukuthi hayi akuyona akuyona yami ibhizi moya yami uyahlukumeza uthi hayibo ngiyaloko ngijabulisa ngipretenda ngiyazi kahle ukuthi mina hayi ngeke angikwazi ukuthi ngibe nabantwana ngoba nalento futhi bese singayikhuluma manje bengithi ngiyibheka ngoba phela manje uyaqhubeka lo muntu sazoze ezinye izingane. Kodwa I feel ukuthi-ke na lento lena nginga-avoid ukuba abantu honest yabo yena day one ube honest nje kuyena ukuthi nje indlela ngimthanda ngangisaba ukuthi mina uzongishiya yabo. Abantu besifazane nje umuntu besifazane ufana nomuntu wesilisa muthena umuntu wesilisa uzuni ufuna umndeni omkhulu. Umuntu wesifazane ezazi kahle unenkinga noma akakwazi ukuthwala into amantwana akakwazi ukutshela ukuthi angikwazi isibelo sami asikwazi ukuthola abantwana ukwathule nalonto mhlawumbe uzolokhu wenze miscarriage kwenzeka into ethile yabo. Umthetho asamze kadokotela uyasaba ukuthi uzosuka umshiye wena ngokuthi manje soyalazi iqiniso ukuthi hayi wena ufuna abantwana engaba mhlawumbe nomuntu ngabe niyayixoxa lento mhlawumbe akukhulule noma nawe umkhulu mhlawumbe usho ukuthi nami ngizothatha umuntu wesibili noma mhlawumbe somisa kanjani ukuthi sikwazi ukuthi senze lento yabo lonto le. I know, yeah, understand. No, asimthinta umama sekhaya simanzise ngalolu daba asithembe ukuthi impendulo namhlanje soyithola zonke iphelele. Sabona dadewethu njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo uthi sikhiphe izimfihlo. Ngihleli nomyeni wakho la e-studio uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ungakwazi ukukhuluma naye? Ngikwazi. Ngibambele. Ngibambele. Sawona mama. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nawe. Ngiyaphila. Ngiyathemba kodwa awukho busy lapha ngiphazamisa. Ngekho busy nje. Nginenkinga la mamazi. Lento sengidlile kakhulu lento le. Nginenkinga la ukuthi ucela ungitshele kahle ukuthi kahle lamakati amathathu lawa onawo lapha egcekeni wathatha because mina ngokwazi kwami anginayo inzalo ngikwazi ukuzalisa mina. Ubudoda laba ngabukhipha mina ngisamncane ngisikhula nje ukukhuleni kwami kahle kahle njengoba ngikutshelanga ekhuluni kwami angikhulanga ngendlela ucabanga mhlawumbe ngakhula ngumuntu nje ekhaya sibaningi ingane zithathwa zibhekiswa le nale ngase ngathatha isinqumo sami ukuthi mina angeke ngikwazi ukuthi ngibe nokukhulisa umndeni ngoba manje ngibuka indlela ekhuliswa ngayo ingane lapha ekhaya. So ngathatha isinqumo sami ukuthi manje angikhipha ubudoda bami kodwa ngikwazanga ukutshela manje ngenxa yokuthi manje anginqena ukuthi uzokuluzo wena. Imagine sonke lesikhathi nje ngithandana sathana njengoba uthi wena usho ukuthi inzalo wayikhipha engingakutshela kahle ukuthi mina ngifuna ukudela omkhulu. Ngiyakuzwa lokho mama uthi wathi ufuna umndeni omkhulu kodwa manje phela into engixakayo manje njengoba nawe usunezingane ezingaka futhi ngiyabona futhi nakhona unamahloni ukuthi unezingane awungitsheli futhi izinto uyabona lento uyalokhu busy lesi izingane ngiyabona ukuthi ngeke futhi into engixaka kakhulu futhi lezi eziwu2 ziyafana le ugcina ke le encane ke futhi nayo ihlukile kunazo eziwu2 ngiyabona ukuthi manje lento leyo uzulethe ukugula endlini angivele ngikutshele nje kusa-early ukuthi manje nayo inkinga le ngibhekene nayo ukuthi mina ngikwazi ukuba nabantwana so wena ubathatha labantwana labo usunabo. Shethena ngamanye amazwi ngifuna ungitshela ukuthi mina ungithembi ungumfazi wakho awungithembi ngiyasho nodleza ingane zabo indaba ngangithembi kuyenza futhi ingane zafani ingane zami
Kuyenza ngafani. Yabo mama sengiphuma ngisho kadokotela nami ngiyitshela mhlawumbe ezami mhlawumbe udokotela lo wangenza eqaleni mhlawumbe wenza iphutha ukuthi akwathi usikhiphile isidoda anti asikhiphanga. Ngahamba ngaya kadokotela omunye wangitshela udokotela uthi nona kamhlola angikwazi ukuba nezingane mina angikwazi ukuzalisa. So ingakho sengithi manje mina angize la ku Black Life TV ngizokubuza kahle kahle ukuthi ngoba ngikwazi ukubuza endlini. Ngibuza ukuthi manje lezi zingane ngempela ziqhamukapi. Asiningi sakho sozokubhala ku Black Life TV. Uyo ngisho emacamereni izindaba singakhulumile soba u2. Cha ngibona nje uzovutha ngayo futhi njengoba nje uvutha kuyimanje ngithi mina ungitshele kahle ukuthi lezi zingane ziqhamukapi khona kuzohlaphe ngibe neclosure nami mhlawumbe kwehle umoya kwehlula ukulunga because manje ngidinwe kabi manje ukuthi wena unezingane futhi lezi zingane thezami ekubeni mina ngikwazi ukuba nezingane. Case ngikwazi ukukhuluma ngaloko la sitshela ukuthi lezo zingane ezakho kusho wayilo doda uqambela amanga. Nginamaphepha la akasho ukuthi lezi zingane akuzona ezami. Kunamaphepha lapha endlini. Ungahamba ekamereni nje lapha kwi-briefcase lami uvule kulona uzokutshela nje lawo maphepha ukuthi mina ngikwazi ukuba nezingane into entsha lengisanda kuyenza kadokotela. Alright. Angiqale ngokutholisa. Ngiyatholisa kakhulu baba. Ingane lezi zithu ongakwade Ungakwade lezi yokuqala nesibili. Ezamngane wakho. Hayibo. Umngane wakho lo omkhulu. Hayibo uchaza ukuthini manje usizamngane mthatha umngane wami manje ngimshiya lapho nawe nine business izingane lapho. Angani bothola ukufika naye la endlini. Uchaza ukuthini usezamngane wami? Angani benifika naye la neba u2. Manje kusho ukuthi manje wena sihlaleni yabe mnani khayela ngala wena ohamba khona shiya soba u2. Sahlala ke sabe seke sinomngane wakho yabona ke hamba ekamereni yabo shuthi ingane leyokuqala nasaba futhi ukutshela shuthi nje mina ngihleli nje lana ngenza isilima nobabili ngenza isilima nje nibukela isilima la kumina cha baba sikwenza isilima saphinda futhi waphindeka kwesibili. Hayibo akushuthi akulona phela iphutha lesi kuphindeka isibili manje leyo kugcina ke yakephi ngoba phela manje ngizoba zizu3 lezingane ngoba ngisho lezi eziwu2 ziyafana ngiyabona lezi umuntu oyedwa lesithathu ke yakaba manje lesithathu yabhutwa uzongihlekisa nomndeni futhi egcineni futhi uzomithela futhi umfowethu futhi ingane futhi dani shuthi ngiyaxolisa. Sengakublame kodwa nami phela nginesandla kulento. Angazi lento singayilungisa kanjani ukuthi ikwazi ukuqonda ngiyazi ngempela lento soyimisa kanjani because labantu laba njengoba futhi bazi futhi izingane ezabo akunakho kuhamba bayidinge lezi zingane lezi. Kodwa lesithathu kuyafana igazi lakho eyabhuti wakho. Akusho ukuthi igazi lami ingane yayo eyakhe ingane. Kodwa ubhuti wakho ngiyakuzwa ubhuti wami kodwa yena wazi ukuthi ingane yakhe. Igcineni lapho uzohamba lengane ayitshela ukuthi ufuna ingane yakhe yena. Ngizobe sengithinike lapho futhi umndeni futhi uzobe sekhuluma emndeni ukuthi lezi ingane lo akakwazi ukuba nengane lengane le eyami le yesithathu. Futhi nje ubu-understanda mina ngomuntu wesiZulu mina. Lezi ingane lezi ngayibiza kanjani emsamo? Lezi eziwu2 ngiyabona lesithathu ngakwazi ukuyibiza hoze yasekhaya. Lezi eziwu2 nake ngizomisa kanjani indaba yazo? Angcono phela guess senze izinto lezi eziwu2. Ngazi ngaphoxeka. Ngiyaxolisa. Angiyazi ngizoyithini lento le. Ngizokubona mengifika endlini ngeke. Kodwa naye babona baronga uyikhiphela ngani inzalo. Ngiyachazela nje ukuthi indlela engakhula ngayo mina ngakhula ngendlela ebhlungu. Izingane zasekhaya indlela okwenzeka ngazo. So ngabona ukuthi ezami izingane angimele ngithanda ukuthi iphile ngalendlela. Ukuthi umuntu akalazi kusasa lakhe ukuthi limphathelini. Kwawo futhi ngihlangana nawe wena usungitshela uthini ufuna umndeni omkhulu ngoba nawe wakhulela emndeni omkhulu futhi izingane zakini zayikhuliswa wena waba nothando ufuna udlulisele izingane zakho. Ngiyaqolisa kakhulu ngentenza lithi. Soxoxa kahle mase sifike endlini. Unjani tetwethu? Kanjani sis? Ngiyaphila ngiyaluza udaba olungaka.
So tell me, isinqumo sokuthi kena uMithutho umngani wakhe wasithatha nini? And wawusithathelani? Ukuthi sajola sinoba sajola sathi mhlawumbe baphela unyaka sithola ingane. Bese ubaba kezelwa nomngani bomkhulu Jothambethi lapha endlini. Sihlale ke sihlale nje sobe sabawutshe. Ubaba ahambe sihlale sabawuthu nomngani. So wasubona opportunity ukuthi uthole ingane naye. Ngothi mhlawumbe mina nomfaba nje ingane singayitholi sekuphelele unyaka sijola sabayithu. So cabanga ukuthi mhlawumbe umhlalisi ubaba sekhaya phansi uthi hayibo kuno A no B no C asike sibone odokotela sizwe ukuthi kwenzakalani. Ngicabange lokho wesisi. Okay. I know asithemba ukuthi nizokwazi ukuyilungisa le ndaba nobaba sekhaya nikwazi ukuqhubela phambili. Asithembe kanjalo. Okay, siyabonga. Umngane wakho nobhuti wakho. Yabo i-decision owayenza isixovu impilo yakho kangakanani? Ayisixove kakhulu impilo yami ngoba manje yabo nje masizobuya njengomunye umuntu emndenini. Njengoba futhi ekwazi ukuthi abe nengane nomuntu wasekhaya. Yabo nomndeni sekuphule ngisho ubudlelwano bami nomngane wami because manje angisathembi lutho. Yabo angiyazi lentaba mhlawumbe isaqhubeka ngale ngingekho mina. Uyabona into le. Ngiyayibona yomngani ekabhuti. Yabo angazi nokuthi ubhekana kanjani ekhaya mina. Angiyazi ukuthi ngizobhekana kanjani ekhaya. Because what if ubhuti ngelila ngathi ayibe ngifuna ingane yami mina? Yabo sekuqala kuyinxushunxuso emndenini nje sekuhlwana komndeni futhi nalokho. Nisazokwazi ukuqhubeka i-relationship yenu? No mama. Ngoba nami nginesandla kulento. Mesikwazi ukuyixoxa kahle le ndaba le yakwazi ukuthi ilungiseke because mina engenza iphuza naye engitshela futhi ngangakwazi ukuphumela ngaphandle ngimtshela ukuthi hayi angikwazi ukuba nezingane. Mhlawumbe kuthiwa ngakwazi ukwenza lokho wena waqhubeka mhlawumbe waba phumela ngaphandle ngimtshela ukuthi angikwazi ukuba nezingane. Mhlawumbe ngabe sengithatha esinye isinqumo kwamanje. Kodwa mekuthi asithemba ukuthi lento le icinile because manje mengathi kuthiwa uyaqhubeka uba nenye ingane mina ngingisakwazi ukuyithatha le nto. Because nami ngibe nesandla kulento leso kwazi ukuyixoxa mekuthi yakwazi ukuqhubeka yapseya phambili because ngiyamthanda lo muntu. Hayi. No, asithemba ukuthi nizoyithola indlela yaphambili ngoba into ebalekile etsakhona uthando. Ubhlungu ukuthi mase ngasekho uthando. Yeah, nokuthi vele ngase ngihleli naye ngazi ukuthi vele lezi ngane akuzona ezami futhi ngaqhubeka ngahlala naye ngakwazi ukuthi ngeke ngikwazi ukuxoxa naye endlini yabo. So njengoba ngizelana ngizofuna ukuthi nokuthi mhlawumbe ngakwazi ukuthola nosizo yabo. So ithini way forward mawuphuma la? Ukuthi sihlale phansi naye phansi sixoxe ngale ndaba le nokuthi lezi ngane lezi sikhulisa thina noma kuthiwani akekho umuntu ozoyithatha lezi ngane zethu because umfazi wami lokusalayo lento usho ukuthi ufana nalento yakudala ukuthi wawusiwazi ukuthi umuntu mhlawumbe uwazi sikina ukwazi ukuzalela bayihlala njengomndeni lezo izingane lezi ayithola lo mfazi le kwangabe sabhuti wakho kwangaphi futhi ezabani kwakube izinto zoyingane lezo. So uzobabiza baba beingane? Ngizobabiza ngibahlalise phansi ngibatshele bafowethu lezi izingane lezi ezami yabo. Ubhuti wakho yena i-relationship yakho naye? Angiyazi nisazoba njani kodwa ke ingane lena yafuna ukuthi ngiyazi akwazi ukuyithola eyami le ngane le futhi ikhuliswe yimina kusuke namkenini izube singaka manje yimina ngikhulisana njengoba kuyifakwe yimina nase crash nje. Hayi nezolo babukela emakhaya kubalekile ukuthi masenze inqomo singayithathi ngekuthi sidiniwe o ngenxa yesimo esisuke sibhekene nazo but sikwazi ukuthi senze ama decisions sicabanga sisile into ngoba kusasa sazi uzosilimaza kangakanani. Ubhuti wethu ulimele namhlanje ngenxa ukuthi isinqomo asithatha ngoba ila iphuma khona ebona ukuthi angifuni mina ukuthi kena ngibe lo mzali but kodwa namhlanje nakho sekuyamlimaza. Siyabonga kakhulu su Black Life TV ukuthi nibe nathi kulesi siqephu esithi Sikhipha Izimfihlo ngulo ngisangithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe.